akhona. Sho bafana. Kabangani manje. Ubuza umvuzo. Hello Mbalenhle. How old are you? Old enough. Ngi-1K phela mina ngibonakala. Ngi-1K. Lento ukuthi ngingalali emakhaya angizwisisani nayo. Yebo gogo kunjalo. But letha i-bank account ngizokufakela ngizokuthi fanga u3 rand. 3 rand. Yodliwa ama-bank charges uyipha baka Capitec. Uma uzongiphi i3 rand kufanele ukuthi awuyiphi mina uyipha baka Capitec. Thank you Gugu. Siyayithusa le mali. Siyayithusa kumele siyilande nga1 qale mina. Then mangithola ngizothi bozani nani chase it. Hi all the way from Ghana. Kune checkers eGhana. Christmas kuzoshaya iChristmas manje. Kuzoshaya iChristmas. Ningaloko nithi Merry Christmas. Merry Christmas akahambe nama gift kanti nabanjani nini? Merry Christmas hamba nama gift. Engathi Merry Christmas we wish you a Merry Christmas kanjani igift iphi yona? Ama comment wemali wabona kucala ngabona kude. Yabona imali. Yabona wathi ngathi rands. I see it. Thank you Chabulisile. Ngicela ungipha ama tips on how to grow my account. Post. Ayikho enye tip nje ngaphandle ukuthi upost. Hey Adelaide, you post. Angeke uyigrow ungapost angisho. Kumele uposte lokhu post uzipostela nje uzipostela mlibi. Nalo ungaposta kayi10 ngelanga. Lusanda, thank you. Fupu. Send me all your bank details. I'll send you your present. Luthando mina ngizokubuphisa mina. Dlala ngami. Akudlalwa ngemali. Yazi ngene ukumbukela umuntu adlala ngemali ngisho ukuthi dlala ngento engadlalwa ngazo. Merry Christmas. Ay, yabona uLusanda. Uthe Merry Christmas. Nibonile le Merry Christmas. Kha. Mane nithi Merry Christmas nje. Be like Lusanda man. Sengicabanga Merry Christmas akahambe ne-proof of deposit. Yes sizwe. Yes. Merry Christmas uyalenga. Nangapha kuyi-data kuzobe hayi wish kule i-data sobe sigcwele nje ngento zama Merry Christmas. Manje ngiviwe le data lezi mina. Merry Christmas uhamba nani? Gift or imadlana. Uyabona? Sengicabangile ngoba i-stepson sakho awungakhula kahle khuliswa yimi ngafunda e-private school mahala yakutshela transport ungayigibela mahala siloko simtshela udriver sombona kule nyanga ezayo sombona kule nyanga ezayo kuzokuphela unyaka siloko simbona kunyanga ezayo. Okay, send me your address. I'll send you. Ngitshontsha Luthando. Ngitshontsha.
Awe mabekwana. Intoni le oyisela kamnandi. Amanzi. Azilusana. Sela amanzi. Hey, choice. Ngithi fa ngeRosa. Sela amanzi lana ngihlele ngiselele amanzi nje. Bathi amanzi impilo banamanga. Banamanga. Imali impilo. Water is not life. Water is not life. Amanzi lawo. Ayisho nijwayele ukuthi amanzi niwaphuza ukuthi uqhuqhu amanzi ayaphuzeka kahle kaso. Aloku uthatha sip kancane kancane. Hawu into okuzina ukwazi lokho. Water is not life. Imali life. Ngachile zami ngathi check. Bathi lo yamuntu ubiza bani. Wena uphuza iHennessy lapha. Hennessy le. Henny le. Water man. Alcohol is life. Alcohol asi life. Alcohol ubumnandi. Money is life. Yonke into nje mayihamba nemali phakathi ba healthy. Ne relationship makunemali phakathi iba mnandi. Uyang understand? Sengicabangela nginemali ngithengisa iphone yami sidla imali siza share eyakho or kanjani. Ithengisa ngizokulogisa la kweyami uzoloka kule yami. Yes yeah. How much do you have in your account? Amara nkosi yami. Ay Lusanda. Hayi ngathi ngangena kwimesh sibashaya yazi Lusanda. Hayi wangifaka isigqoko esingifanele kanjani lesa sigqoko. Sangijambisela ukuthi ngi1k. You bought a new phone, I just can't prove it. Nix. Lutho. For not believing you. That's for not believing. Oh, bonga ngikhola wothi ngiphuzana, ngiphuza amanzi. Imandi. Futhi ayikho into ehlekisayo ke ngamamandi nje. Ayikho nje into ehlekisayo ngamamandi. Akuhlekeki nje strong. Yo. Lutho. Sengicabanga siyabalana labantu sotshontsha inkukhu for ibrayi 25. Ungadlali ngayo. Uyabona inkukhu ezoloku idlala ngasekini. Hluphu. Thathe le nkukhu ifake esakini. Uyikhipha inhloko semtime izoloku ikhala la ijumpisela. Ningadlali ngeinkukhu. Inkukhu ningadlali ngazo. Thatha inkukhu ifake esakini. Dlala ngenkukhu loku. Hey, nani nawu makunenkukhu ekini usivalele le inkukhu zakho. Otherwise sozidla thina. Soshiba ayinto okudlala. Inkomo ngizonihlinzela yona boma January nginihlinzela inkomo January. Ayikho into ukuthi nizodla ikhabisha ayini uhlinzelwa yimi inkomo. Just nje. Hi Nandi. I see 5 inkukhu in my yard now, so hluphula lezo inkukhu. Ezilongu check coast. If akekho kubonayo hluphula leyo nkukhu or thathanyana ezi2 ungazithathi zonke bazojump. Thathe i1 hluphu. Fake esakini. Fake phansi kombhedo uzoyibona nge25. Nalo ngingabulawa indlala phansi kombhedo. Vela ngisho nawe uzoyibulala. Sizohluphula ngoJanuary. Hluphula manje la kunganakwanga khona. NgoJanuary asidlali kanjalo inkukhu zethu siyazivalela. Inkukhu ihlala erumini, inkukhu zihlala erumini ngoJanuary asidlali kanjalo. Sihlala lapha erumini iziloko zibhosha lapha erumini. Siyazi ngoJanuary akudlalwa kanjalo. Oh! Kingo Grootman. Hey, wangithi fange cap. Grootman. Hayi. How's kusoli kushoda nje igqoko ezi5. Nkosi yami. Kaze ngigeze ngani kodwa ngigezile. Kamza
Musa Kaiser. Pila ikuhrutman kuze. Kuze Musa. Phela yazi kufuneka unasazi lesibhamu lesi. Ngiyabonga Grootman. Ngiyabonga Grootman. Kusho ibhoza ithi ngiyibhoza. Enye ibhoza ibona enye ibhoza. Ha, emaphoseni. I like your cup. La dura le cup leli. Ngiyakumane manje ulithole, kumele ulihambele. This cup. Ngamani ulibheke nje. You guys, bengifuna ukunitshela ukuthi kumele nithole angazi niyayazi lento leyo ubeka ilitshe nithi ikate for uJanuary. Kuyodliwa inyoni ngoJanuary. Ayinto okudlala, kuyodliwa inyoni. So zingela. Ingathi ngikhohliwe ukuthi uJanuary ukuthi 2 months in 1 month. Mude and ayikho into ehlekisayo ngoJanuary, ohlekayo uyaloya, uhlekelana. Lubi hey silingi insiswati oyisilingi lesi aleli laliphathwa uShaka leli so one of the 6 cups ezazo zokuqala mangathi ngiyalithengisa leli mangalihwaya kahle lobuyelo like khona ubu gold nyana la angathi ngilihwaya kahle inkinga manje ngeke ngilihwaye because nizofuna ukungibamba inkunzi. It's valuable, it's the value. Hayi man. Angeke ngimsukela lo. Bathi ngimsukela. Kayiwanje. Thatha lento ayinabungozi. Ubani? Amara Shem. Pamela. Emini. Hayi abantu abangaka. Onabo lapha. No, ngiyababingelela kuphela Mara. Nami bengibingelela, nami hayi bengibingelela, bengithi ngibuze nokuthi usesenayo le nduke namanje. If ungangishayela. It's fine. Ayishabe yakho labantu bakho khona lo ubani lo? Abekho bonke ama MVP wami wethu ngalenkhathi. Utha usile, ngikubonile abantu njengoba ungene lapha ku live beka khona ngisho ukuthi kule panel yakho. Utha ngiyamazi, beka nokuza kule live yami aloku akhuluma njengoba sidlala nawo. Aloku athi sorry, angishaye aze kuwe utha ungiyanginyanyisa afika azongiduduza ngapha athi sorry. Ayibo. Wow. Isolo. Yo, Nkosi yami angazi nokuthi ngithini. It's master kwam Jesus. It's fine, guys. Abakhona abantu bakho. Ama MVP. Ngikhuluma ngama MVP. Ngiyakubona sikhona vele ama therapist akhona la. But aye. Okay guys, anything you have it's gonna triple bandla. Isolo bengidlala no Shaba. Ngimshayile. Yo. Thank you Karabo. Guys, anything you have is over times 3 Nkosi yami guys, we can't lose. Oh, no 3K6. Strong mos. So bekushuke kakhulu. Yo Mara. Kamuso Shem. Nkosi yami. Siyalingana it's fair. Okay guys, tap the screen now. Okay, as panic. Siya tap. And then yo. Yazi ngibambe wrong. Thank you so much Karabo. Tap. If you don't have a gift guys, just tap. Okay. Yes. Same words. The way yakhuluma ngakhona. Mara besingekho ready Mara. Besingekho ready. Hayi man ready ni wrong kakhulu man ready. Hayi. Oh, it's fine. Okay guys. Ngishaka i3 phela wena. Okay, sese gift that target. Okay, imashandu kancane. We need 2 different people. Ama rose ayi2. Yebo guys. Roses are red. Abantu abayi2 guys. Abantu abayi2 roses are red. Oh Nkosi yami. Roses are red. Ama rose ayi2. Nkosi yami. Engapheli. Ama rose ayi2 yabona njengoba sibanga. Thank you Karabo. We need somebody else guys. 1 rose bandla.
1. Bese Bloom. Hope ngicela i-rose lapho. Guys, it was a 1. Thank you, Bro, Shandu. thank you. Thank you. Okay. Yes, sibonge. Now, sesizoya ku times 2. Anything you send now is a double. If usendila yona, Lusanda. is over big 5. Bye. Tap the screen, guys. Tap on. Rating. Anything you have, it's gonna double, guys. Thank you, Karabo. Thank you so much. Thank you, Hope. Oh, Jesus. Guys, anything you have, it's gonna double. Thank you, Rating. Yeah. Ati Lusanda. Guys, anything you have, it's gonna double. Assassin the street. Lusanda, thank you. And Hope. Oh, my goodness. Kalisasa, man. Thank you, Tapo. Thank you so much. How Lusanda in the game. Okay, guys, we need to tap. I don't know. Now we need something that's gonna save us. Now it's bad now. Yeah, it's bad now. Let's start the street. We need a universe now, guys. Universe. Oh my goodness, guys, recharge. There's still time, too. Oh. Thank you, Lusanda. Yo. Ish. Guys, there's 125 of you. There's still time. Ningayishanga last 30 seconds. Hayi asivumi. Phezulu Lusanda na like mina ngeke. Asivumi. Yo guys, yo. Cabanga siyadliwa. Asilawula lana. Okay, guys, just tap. La, uhambe ekhanda ngikuyekela. The content crafter, not now. The content crafter, we just need something massive, yeah. Namhlanje yo and young shaya, guys. Nambo, ongibuyele fire. Fire, guys. Like literally, there's not even one MVP, yeah. Yo. Yeah, but Lusanda. What's him tell? I am MVP. Ayangona, obvious. Naba ngithi hlezi ngimbamba angakatanga. So namang me. Thank you, Pumi. Thank you, Lungani. Thank you so much. And then baning. Baning. Whoa, Ben baning. Thank you, Lusanda. Hey, Sasa celebrate man. It's okay. Okay, it's fine. Thank you, Pumi. Thank you so much. It's fine, guys. Thank you. I am ready. Thank you, Pumi. It's okay. Yo. Wena kanjani izinto ezingaka sikubuthini? Lusanda. Ngizomthola. Hey. Merry Christmas. Thank you, Pumi. Pumi ngiyabonga. Yo. Nick. Petunia, thank you. Ha. Mina ngaze ngikuthathela ama-streak amaningi. Ngiyabonga Lusanda kakhulu. Ngiyabonga Rating. Hope ngiyabonga. Ifuso segame uHope uvela score. Phela Ha. Thank you Petunia. Hayi, ngiyabonga abantu abathephile. Hayi lo muntu lona. Hayi. Yazi uhambe kanje izolo bekahamba kaso. Ancenga abuya dance la. Kamabo. Thank you Lusanda. Achieved amadonyathi wami sengicedile amadonyathi. Yazi ngizobuya. Kungcono sona something ukuthi ibuyele. Ha. Angifuni nje ne-rematch, angina next. Ayikho nje iteknayo. It's moya. You won in spirit. Uwine ngokomoya. Ungithathela ama-streak ayi-6. Thank you. Yeah, qalela phansi. Ushaya ushaba. Izolo justice for ushaba. Justice. It's fine. Ngizokuthola ebusuku, ne? Come this. Bye bye. Babiza bonke umtshela utha ukuthi hey sengiyamazi. Yazi use kanjani? Beka giftela abuya azothi sorry ngapha azoculisa ukuthi bangishaya. Angiduduza. Hayibo. Aybayalwa shem. Aybayalwa baya show off. It's fine. Hayi. Ngathi singashaya abanye. Show off le. Nibaningi ningishayile yazi izolo. Benihamba kanje. Vel, bekenze njani? Bebalele na. Angazi
bekwenzakalani izolo bekuyisunday vele sinenhliziyo enhle ngama-sunday vela asithanda ukushaya kakhulu nawe uma ufuna ukungishaya kuye sunday Zamo, thank you so much. Cake slice. Thank you Raythi. Yabonga guys. Angeke basenze lutho. Hey bangishayile izolo. Raythi. Hey. Esazamshalo umuntu angishaya kangaka izolo. Amamesha i3 alandelana. Bheka ngizwe iphithu leli. Hayi. Njani? Ngiyaphila Zindi. Wena? No. B2. Ngasithusa sithukanga. Guys ngithengisa amaketi. Ngithengisa amaketi yawa for ukuthi ushaye inyoni for uJanuary. Ngithengisa lezo zinto. So inyoni ngoJanuary. Bakushaya ngoDecember. I don't want utshontshe inkukhu kaMeza bakushaye ngoDecember. Mele sisihluphule lenkukhu lezi. Mara mele sisihluphule uyithatha uyifake phansi kombhedo. Uzolithola January mawuyidinga seyizifele vele sozoyithatha uyihlubu uyifake ebhodweni udle. Kanti we are not ngiyabona maswina. Masiloko swina amamesh nengiyonhlinzeni ngiyanitshela guys. Khona uyohamba neindlebe ngiyowisa inkomo. Khona uhamba namanqina nje khona uhamba nomhodu yini into zangaphakathi intestines nasazi isilungu musi thank you Lwazi juice one rose guys. One rose. Yeah, thank you Petunia. Target reached. Time 3 seyicalile. Got to love. Thank you got to love B. Yo. Pegan time 3 pegan. Hey, keep him. Hey. Got to love B and Cruz. Thank you. Got to love B. Hey, safeda kancane smile sakhe. Guys, asisisebenzise le times 3. Usasela iduze, asisisebenzise le times 3 le. Sithi fa kancane. Sisondele nje kancane athukuthuka. Danko juice. Mara kahluphi. Sithuse. Sithukwanga. Got to love B. Yo, Nkosi yami. How's when nje? Got to love B. You gotta love B. Thank you. Yeah. Hayi sisicloser nyana. Sisela iduze akasithuse. Mara sisemakhazini nyana. Hey. Gotta love B. You gotta love B. Thank you. Yeah. Akahlali naye emakhazini azawa amakhazi abanda kanjani. Kuyabanda phela emakhazini. I love that cup ne. Ngiyayithanda le cup le angazi why. Yenza yonke into ibandi namanzi wakhona nanoma avela abande mawala. Yeah, akahlala emakhazini. Sala team engak best of 3. Oh, best of 3. Yeah. Okay. Sure. Hello Fundiswa, kunjani? Yeah, sipesihle okwamadonsela. Ezashaya ke la. Hey, singavumi singashishi.
Singasheshisini. Sniper labantu. Sniper. Namele hayi ile nto bengigqoka izolo. Hey, Lusanda. Guys ngiyanitshela. Hey. Wina la. La siyadlula guys ngizohlinza inkomo mina ngisamili lapho. ULusanda yena uzothatha amanyawo ayi2 enkomo. Uzowadla 2 months yonke. And then Kara Love B uzothatha iskopo. And then umzimba nama intestines ngizosherela nina ke. Mara ngisinkomo. Thank you Lusanda. Snipe. Thank you Kara Love B. Yes, inhloko yakho. Hey, bamnika igalaxy. Asasala la, yazi ngiyuzwe. You are lucky that love did not hit. Look ukuthi uyashayana. Uyangazi mina, Unenhlanhla. Ngabe siku 5600. Unenhlanhla. Ngoba ikashaya love. What? Asithukwa. Who the hell? Kenlen, thank you so much. Thank you. Okay, thank you. Fundiswa, thank you so much. Thank you Kara Love B, Lusanda and Juice. Guys, nabantu abathephile siyabonga. Yabona lapha ya besinganakanga besibhekele efana nokuthi sibhekele bashala emuva. Azina bezela. Sesiyabazi. Where did that come from? Nami ngiyazibuza Lusanda njengawe. Ngibone seyila. Dayibo. Khona lo bekalindi kuyipressa. Ayiloka ayibukele kanje. Times 2 guys, asisebenziseni times 2. Khona lo bekalindi kuyipressa. Aloka ayilindile nje, alindi 3 seconds. Ya, kahlala emakhazini. Ingathi angahlala kaso emakhazini. Thank you Kara Love B. Okay, I'll be waiting. Nawe, ay, nango. Nang, asingimuzi. Asitelele. Asitelele. Thank you Lusanda. Kara Love B, thank you. Hey. Oh hey, sihlele emakhazini. Times 2 guys izoqala manje. Times 2. Iyo lemele sisebenzise. Nangu Didi. Thank you Didi ngedonyathi. Abantu abayi3. Yeah, target reached. Thank you. Yeah, sisi target reached. Thank you Kara Love B and Didi. Sondela lapha akekho kuthi. Isikhathi sasivumela usheshe wantaza. Usheshe waxhuma wantaza. Thank you Didi and Kara Love B. Sibonge. Usheshe wantaza. And ukhululekile la khona akazi ukuthi siyeza. Thank you Didi. Emcebelihle. Times 2 guys asisebenziseni. Asisebenziseni le times 2 le. Ukuthi sigxume sintaze nathi sisukusondela lapha ya. Wabe yasihleka la khona ngisho. Thathe nemastriko wami ayi2 nje amahle kanjani. Thank you Kara Love B. Lusanda. Times 2 guys. Times 2. Thank you Kara Love B and Lusanda. Hey ama MVP wami ngiyachazeka yazi. I'm mesmerized. Thank you Lusanda. Thank you Kara Love B and Lusanda. Hey kuyaraswa ngale kunomsindo ngale. Yini is it because ukhalisa ingoma? Sasondela. Thank you Lusanda. Times 2. Hey. Dots. Lusanda and Kara Love B and Dots. Sibonge. No Didi. Ngikhohle uDidi. Kara Love B and Lusanda. Ngiyantshela. Mele nibe ne country yenu.
Mirage. Sikhathi savuma. Nathi mele simsnipe. The way snipe ngakhona. Nathi mele simsnipe. Rifle. Hey, network. Thank you, Mirage. Thank you, Mirage. Ingangihluphi le network. Asasumuthi. Umuntu uyachufuza ke wena. Oh. Yeah. Ake sekho happy kanjena. Jabule. Fezele umhlathi. Happy. Fundiswa, thank you. Guys, bye for abantu labo. Ngomande. Abantu it doesn't matter ukuthi abantu bayingakhi. Ngeke ngashawa umuntu onomuntu oyi1 musi. Sibe singakhi bese bayi 300 on something la. Ngashawa umuntu onomuntu oyi1 ngale. Ha. Isikhathi siyaphela musi. Yey, Swani. Hey Swani, thank you Lusanda ngeSwani. Thank you Lusanda ngeSwani. Gotta love me, thank you Lusanda. Shout out Lusanda. Engcebe lihle emtolo. Didi, Petunia. Sibonga abantu abathephile. Yeah. Sibonga abantu abathephile. Mara 3000. What is C4? Quality versus quantity, baba. Number age is just a number. Thank you, Lusanda. Lusanda bekumele sisimele enye imesho yokugcina. Thank you ngeSwani, Lusanda. Asimsabi. But abangisabi, guys. Senzeni silale naye. Mara, we're playing best of 3. We want 2. There's no need for a third one. Oh, iphela ithemba. Sokuthi sithathe le 3, le 3. At least sesinayo into esingayidlalela manje. Okay, asilale again. Phunyukile Zendi. Lesifuna ukuthatha le 3 yethu. Seyifuna le 3, seyifuna phansi phezulu. Guys, first gift times 3 na. Woo! First gift times 3. Recharge too long. Majozi skipani. First gift. We recharge manje kusente 8. Stabza. Yeah. Bheka sakantazini. Lit. Hayi, kangihlekeli kamnandi. Times 3 guys asisebenziseni. Asixhumeni nathi stars. Lo muntu kanti how is she moving kanti? Hello. Thank you Euphoric and Lusanda. Thank you Euphoric. Euphoric kalizaza man. Thank you Lusanda. Euphoric the plug. Lusanda, thank you. Hello, ngale ngamaloyo. Euphoric, thank you. Lord Prince in the building. Chisqoko. Thank you Lusanda and Euphoric. Shintshela isiqoko. Hey. Let's go. Who the hell? Bangumsindo. Hayi. Gift target 3. Guys ngizodinga abantu abayi3 abazofaka different roses manje. Abantu aba different abayi3 bazofaka ama roses are red manje ukuthi nje. Yes, thank you Pauls. Abayi2. Abanye abayi2. Thank you Petunia. Another one. Last one. Thank you target. And then atsisilinde ke times 2 and then mase kufika times 2 siyatetela. Nayi siyatetela guys, asitetele konke sinawo. Simane sitetele nje sitetele. Hey, I'm late for work. Yo, Lusanda late for work Nkosi yami. Yo. Asitetele.
thank you Cherofatso. Asidedele manje times 2. Sidedele konke sinako. Give it our all. Pressure. Usibasidunisela ngale yanje idunusile. Yo times 2 yasenqa nale. Yasenqa le times 2. Ngibonga igarden guys. Thank you for the garden. Roses are red. Mapanekazi, thank you. And McTevin. Cherofatso. Mr. Unknown. Sibonga Marose. Pechuna sibonga itonyathi lapho. Nanento le ibanga umsindo lana. Thank you Mr. Unknown. Guys, sanga sniper lento. Masingakhipha ama rifle nje tsu. Sibonga Cherofatso. Sibonga follow Mr. Unknown. Hey, aksa sniper. Nkusiyami sisanga sniper lo. Usesela eduze. Clock is Pechuna. Next time I'll give some better. All right, Mr. Unknown. It's over. It's so easy. We're done. Finish. We turned the best of 3 to first to 3. Nakona's winning. Thank you so much. Thank you, John. Fundiswa. Bye. Sharp. Nkosi yami. Yabonga guys. Pechuna wonke umuntu egiftile. Thank you. Hayi, cishe. You won in spirit. It's over. Kamuso, Mr. Kamuso Pisinas. Kanjani manje? Inkinga kaMahlamini. Mahlamini. Heish. Lapha yababuya usinwaya nje kancane. Sibuya onwayeka nje. Bathu abo Yusuf abame kancane abo Yusuf. Before umuntu yohana. Yo. Isiwinile in spirit. Kanti waya amakula ngifuna kanjena mara afuna ukudlala nami amakula ayithanda ukusichitha isikhathi. So washaya kabuhlungu la amacetha agcina athi afuna ukwenza amakhona. Yo. Yo we. Nangapha ngihlushwa network. Ngishaya iko konke, nayi network yangishaya. Bafake sengiqabangini. No besasa deep breath, sa digesta lento ecede kuyenzeka. Wathi sibona.
Hello. Yeah. What's up? Good, Mr. Ogbosh. Yes. Phila Mr. Ogbosh. Ingathi sekashona yazi. Yamang ingathi sekadlula emhlabeni Nkosi yami. Seems what happened I just got here. Hayi. Sicethe ukufuthuzwa nje. Sicethe ukufuphuzwa, fuphu. Ingathi sekashona uMr. Ogbosh. Yo. Ngisafuna Hey. Good and yourself? Mhm. Asisithathele iwini yamahhala yabo. Asisitha. Hey, Masi, enjoy the Christmas. Ufuna ukudutshuleka le. Yodutshuleka phambili. Sekhaya ashayeni la sisithathele istrict samahhala sihambini. Oh, sekawine kayi2. Okay. Ufuna ukudutshuleka. Lo samshalo. Lo samshalo sashayela. Mara ngathi asizimiselanga kumshaya nje. Wayengathi siyasaba. Bheka. Usifaka thina emakhazini. Uthi thina siyidumbu. Phela masingena emakhazini kanje ubiza thina ngeyidumbu. Bonus mission. Yeah. Points for reaching the target. Two gifters. Abazofaka ama-rose guys. 2 roses from 2 different people. 2 roses. Roses are red. Ama-rose are so guys. Yeah, thank you Khumutu. Another one. Another one. Another one. Another rose. A rose liso. Target reached. Sibali. Sesisemakhazini basibiza ngeyidumbu. Times 2 guys asimshayeni phela angeke sizoshayeka la. Men in black. Men in black is Christmas. Manje kumele kudliwe ama-several colors. Kudle ku-right. Ngizola abantu abasejele mina. Njengoba kuyi-Christmas kanje. Kaze kudliwane ejele uma kuyi-Christmas. Oh, lakhulani. Star Girls, Bongi Rose.
ipapa namanzi. Kudliwa ipapa namanzi ejele. Makuyi Christmas. Kaze kudliwana. Or mhlambe nje. Nge-Christmas babafakela umsobho wenyama. Hayi ukuthi badla inyama baba at least bathi msobhonyana wenyama nge-Christmas. Maybe nekhabishi. Hayi. Kaze kudliwana yazi ngiyabazwela. Ningaboshwa guys. Ngingafuni ukuboshwa. Hayi ningafuni ukuboshwa. Amfithi sizoba nemali kodwa wabanje asikho thina vele sizovakashela. Umuntu osejele uyabhora. Umuntu osejele umvakashela unyaka wokuqala. Bamnike 10 years lapha umvakashela unyaka wokuqala kobusi 2 nathi sinenkinga eziningi mfethu. Akame kancane. Asayi unyaka wobusi 2. Ejele kudliwa inyama every day. Sibiya uke wangena. Asazi phela umuntu oke wangena ongasitshela kangcono ukuthi kudliwani lapha yana. Usilile. Silile kahambe. Kahambe. Princess. 1 akahambe. Yalakisa gawu. Shos Sixovo. Umxova mfethu ungathi usixovo. Umxova. Angithola xolana aboxolana bomxova. Yangithola abosibuda abo Sloya. Uyangithola? Abotebuga bomrembula. Ayizwa leyo nto. Lord, please come at Alexandra. Fike lapha eAlexandra angazi umuntu. Fike lapha yana angibambe inkunzi angazi umuntu. Alex awungitshele ngeAlex Playam yabo. Vele kunamagundwana angaka vele. Like awungitshele Playam ngoba ngathi bathi kunamagundwana angaka ndoda. Bathi igundwana lakhona liyalingana nenje incane. Akame Mohammed. Base kunamanye amagundwana angasukuphansi ungangitshela Sixobo mfethu. Abo Mohammed bayathanda. We near Sentin. Lapha Alex. Hayi man. Hayi kahle amagundwane ethu. Bathi amagundwana lapho adli impahla lapha etradini mawunekile impahla uqeda ukwasha. Bathi igundwane lishaya lonke ibruku lakho. Lishaya lonke ibruku. Kusale le parts le ngene ibhandi. Waze Davidson but ngihlale eDavidson usho ukuthini? Ngiya kanjani ngise Davidson manje? But my clothes are fine. Hayi ungayithathi kabi mngani wami uyazi ngisho bathi uyazi man from kudala bathi amagundwane from kudala bathi Alex amagundwane from kudala into yakudala le mhlambe seniwabulela kusekho njalo mara leyo nto stuck. Leyo nto amagundwane say stuck vele ne Alex. Alingana nekati lawa Shaya bro bathi bro lishaya kusale le ndawo yebhandi. Uthi unekile lapho uceda ukwasha. Athi ibhathi lakho hayi isicathulo kushaya iso kusala nje bathi kusala ngaphansi. Kusala isicathulo kusala lento le kusala le raba le. Shaya yonke lento igundwane laze Alex kusala le raba le. Dlalo lapho. Davidson isimo somnotho siphansi ayingeke ayi Davidson. Okay siyeke isimo somnotho mara Davidson. Asazi ukuthi abantu bame kanjani emaphaketheni obvious but then is lit ngapha. Uyayeke Davidson hayi. Yeah. Mara no man. Ungitshela dubulani lamagundwane. Igundwane malivele shaya ngenhlamvu. Khohlo.
and then washiya feel ukuthi amanye amagundwane abone example ukuthi hayi ukuthi Slits eDavidson iDavidson Slits ne mara ngikhona la ngingafuna indawo emnandi ukuthi ngiyoyiceda like for igroove only to find out ukuthi kunendawo ezithunyana la eDavidson like ezimnandi okay zingaki zi3 ngasho kanjalo zi3 nyana the rest ziyabhora angabona kahle ukuthi hayi akukho mnandi la. Thank you Nzalisk. Angifuni. You only have Scott Maphuma. We only have Scott Maphuma. Ustan uthini ngaye? Sixof or ujiva kuphela. Ustan uthini ngaye? Or ujiva kuphela mawuzingoma wazi. Mhlawumbe at least sengikujelile. And nami ngazikhohlwa nami phela. Kanti ngikhohlwa kanjani nami? Yakutshela na usuka Davidson inje kakhulu. Awuzwe nje ucowboy or ujiva kuphela. Sixofa. Nyamazi nje baba. Nyamazi. But then uthi ngabo bonke labantu engitshela ngabo. Uyabona mangaba lista la siloko silista angeke siqede. Masingaloko silista la hayi Nkosi yami. Hayi. Asikuphethe konke la. Wathi mawusuka ngapha hayi ngeke. Akamazi umakukhoza uSixhovo. Ngalista ngagcwala i2 yazi i2 ngiloko ngilista. Upcoming artist baba not abomkhawuzaza. Ubani upcoming artist? Nama upcoming ngala yashisa kushisa konke. Njepa baba. Oh. Mina akusi upcoming unjepa uyashisa. Soka iartist kahle aka upcoming ngikusuyi artist kahle lizimele kahle. Uyashisa. Coupletini khona ngapha. Hey, gcineni ukubona le cup wena. Njengoba ulibona ngami. Nanguyuza ke. I have it ba. Mina futhi ngicela noma uTop 3 wabafana abangeke nalo bole. Mina futhi uTop 3 wabafana abangeke balobole. Usiya. Qala usiya. Siya ngeke ngimhlobise. Siyavela yabo siya. Hey. Ngithi I'm here to gift kanti awudlali. Ngisacela ukudigesta manje. Angisho bacela ukuthatha le strict sami lesibe ngisithathe kanzima. Ngisadigesta manje ngisaphuza amanzi. Ngisadigesta ngisathatha amandla. Hey Pamela. Mara uwe ngikushayi wena ngikushayileke wena. Yeah, mara hayi man, yazi No man, inkinga You have money. Oh, Prazo. Ngithatha phi Prazo? Ngitshele la ngithatha khona and then ngizovuma ukuthi mhlambe nginayo. Ithathwa phi le mali then? Hello. Hi Babi.
are you? Why wena ungaveli ukuvela inja? Ngizovela nyadla manje. Mash, thank you for the tabs. Go take someone's iPhone. Manje uthi ngiyobamba inkunzi isixhofu. Uyabo? Uthi ngiyobamba inkunzi. Bad influence. Cabanga ngibanje inkunzi ngishaye kulo December ongaka. Or ngiboshwe ngoDecember. Ngisajabulela ukudla esizokudla ngeChristmas mina. Sell cigarettes. Hayi. Ngizomosha isichaba. Cabanga ngithengisa ama cigarettes maceda ube nomntana ngithengisela umntana wakho. Abheme. Hayi. And how old are you? Ngi 1K mina Sixhofu. Ngi 1K mina. Lethi ngishefa kakhulu. Nginokuba nentshebe la. Nginokuba nentshebe pateni ngibuye ngiyishef. Nginokuba nentshebe ngi 1K mina. Hey guys, one rose. Hey, one rose guys, asenzeni one rose. Hey. Crazy, thank you. Times 2. Sisebenziseni times 2. Hawo nkosi yami. Basidunusela niyayibona ukuthi basidunusela kanje. Bayakushaya. Lekelelani nkosi yami naku ngithola isibhaqa. Thank you Crazy. Naku ngithola isibhaqa ulekelelani. Bathi 4 match points. Ijo. Thank you ngepopular. Bek basidunisela nayi lenja ledunisela nayi. Nayi uthi ngizwe ukuthi bathini ngathi. I'm following you. Kanti bolo kumeleni Sixhofu? Bangivurvaya. Lekelelani bantu. Mara nathanda ukungibona ngishaya umuntu ongavelanga, akavelanga phela lo muntu lona. Sekuleta kukho late. Nix. Manje abo tsubu. Manje isikhathi sokuthi sifaka amandla. Hey. Hi. Awukho late Nix. Oh marai, slogo siyaphusha la. Thank you, I am. How network le? I am no gift. Thank you. Sisawa inja, guys ngingasabi inja ilumi lenja lena. Kanti uphuza ngiphuza amanzi, brazo. Ungaphuza ngeMonday. Yini ungayiphuza ngeMonday? Cause neMonday ayihleyisi. Yonke into nje iserious ngeMonday. Thank you no gift. Kusiyami. Ayo hamba sindu nje. Come to Vibes on Main. Sake seze Vibes on Main. Vibes on Main ise Alex, ne? Sake seze safika sekuvalo. Ayisekho iMonday uDecember. Oh ikhona mfetile ngibhekene nayo la. I thought you got cash.
kanti uyifuna ukwenzani cash wena muntu waloku ngibuza cash lana mina ngizokwazi ukuthi next Saturday siyashada manje uyangimema emshadweni bengazi ukuthi Monday nokuthi Monday mina namuhla esho ukuthi ninemali ke asho ukuthi ninemali awazi nokuthi Monday thina siyazi thina singenama siyazi ukuthi Monday namhlanje sazi kahle ukuthi hayi Monday no washila ama window futhi for Christmas why you quit ngidliwe lapha yana iphelile le game leyana ngimkhiphile nje because hayi guys singazihlala kanjani kanje shuthi bazonginyatha musa abantu ngizothi mangirequest as next time ngithi ngifuna ukudlala nabo imatch bangangithathi serious bathi angishayi mina ngiba wastele isikhathi nami umuntu ongwastele isikhathi angangi-accept nje ngiyakumema emshadweni wethu ngizoza man ithini team lapho tradition shy step ngipractice step ngizoza plus into engiyithandayo ngomshado kuyadliwa uma ngasuthanga uyasho ngisuthanga ufuna imali umnqobza ubani ongayifuni imali sonke sifuna imali sonke la uyabona akavele uthi akayifuni imali asiphe le mali yakhe ngoba akayifuni did they buy you Christmas clothes ngiyi 1k buza mina ukuthi ngithengile nje ufake nepunani angifaka akusiyipunani le yanto leyana woza sizodla imali ayiyathi accept hay Hello, hi, Kamusa. हुआ Oh wow, game changer जी. Oh my god, ये कितने लोग आ गए जी? यार रासा लो okay see you Sana, Izia, Sana, welcome, family, everybody, we are ready, guys, power, we go together, watch it up, guys, everybody, we go together. kanjani manje kanti why declining kanti soyenzani la Sana, can you please go so I can play with Khomoso? Can I play with K only, guys? Sana, can you please go? abaha Sana, akahambe kanti akahambi kani manje? sana Sana, leave. Yo. Okay, it's yazi ngenzeni. Ithing disconnect. Angeke azahambe. Ithing disconnect ne? Ngizo disconnecta now disconnect bese ngizo invite futhi. All right. okay awesome keep hamba kahamba sana awusana and we are rasa yonke umuso kom and nangaphi network yami yateka Sloko sisahamba usana when sis send your account number I want to save money you got Vuma there uyayazi ivuma ngcono ngoba uyayazi ivuma angcono ngabe uyayisense ivuma ukuthi ayile ivuma ukonje ubani igama lika sis lapha yana ubani igama lika sis likhohliwe hayi manje ancane sixova ngisho bese sikhuluma lana kanti manje sofuna ukungena ke manje angisho sesiyakhuluma lana hayi man sixova sibe sikhuluma kahle uthi hayi pha lapha hawu sixova awu hawu last number ngikuthembe
Oh la bro. Nathi. Kamani nathi. Manje uyabona ke lo sisters nayo uthatha isikhathi sakhe. Nangapha kuza ama China. Wangeke ngiphaphele lo. Ma views angaka yi1. Angacceptanga nix Sixovo. Sixovo, why? Ngimnandi nathi, ngimnandi. Just nje. Ngifuna umuntu owethisa ukuthi sidlale la, ashaye mangabe sishaya. Swine mangabe siyawina. Just nje. Umuntu ozozilwela naye. Manje kugcwele ama why vele kwenzakalani kanti la abo Yusuf yabona abo Yusuf mina bayangibhora ke abo Yusuf sisibona umasa D5 withdraw yo abo Yusuf mina ngizoyivala ke yabaza abo Yusuf abasabhori abo Yusuf nabo Muhammad waze wamahla amehlo angeke hayi abekho abantu lana ukuthi uhlale khona abo Yusuf guys ngizoyivula lapha ebusuku abo Yusuf angeke